Unkulunkulu namhlanje ongivusile, haleluya. uNkulunkulu osangigcinile, uNkulunkulu ohamba nami, haleluya. Kunomhlabelelo othi mangihambe imihla yonke kanye nawe Nkosi yami, haleluya. Ngibonga uNkulunkulu osangitshathile, haleluya, ongilondolozile, haleluya. Ngiyasho ukuthi Ebeneza Nkosi uJesu usiholile kwaze kwabalana. Haleluya. Ngibonga uNkulunkulu okukhulu oyiprovider empilweni yami. Haleluya bazalwane. Akasweli owakho umntana. Haleluya. Ngifunde lokho lapha endleleni yensindiso. Haleluya, ukuthi umntana kaNkulunkulu akasweli. NoDavid yakufakazela makethi uJehova ungumelusi wami, angiyikuswela lutho. Haleluya. Ngibonga uNkulunkulu ongiphendula ezinye izinto ngisazicabanga ngingekakhulumi ngazo, kodwa yena agijime phambili ayongiphendula. Haleluya. Esenzela igama lakhe udumo, engenzeli mina bazalwane, kodwa esenzela igama lakhe udumo. Haleluya. Siphila emihleni emibi, ngicela ukuyisho lento. Haleluya. Abanye abantu baye bebe surprised ukuthi umuntu omngaka ngami, haleluya, akanabhobhodlwana njani, akana boyfriend, akanalutho, nguye kuphela, wenza njani? Haleluya. Baze baphikise bathi ayikho into enjalo, kukhona lo omfihlile. Haleluya. Ngibatshela into eyodwa ukuthi uJesu uyangenelisa. Haleluya bazalwane. Ngafika kuye ngathola konke. Elithi izwi kaNkulunkulu zonke, uthi uNkulunkulu zonke izinto wazibeka phansi kwenyawo zakhe uJesu. Haleluya. Kuthi ukuthi konke engikudingayo ngikuthola ezinyaweni zakhe. Haleluya bazalwane. Nanamhlanje ngisamphakamisa ngithi uJesu Kristu uyinkosi, ungumsizi womuntu. Haleluya. Ingakho lithi izwi, ingakho athi umhlabelelo bonke abakholwa kuye bayokhanyiswa okwelanga. Haleluya bazalwane. UNkulunkulu okwazi ukuqoqa isimo. Haleluya. UNkulunkulu okwazi ukudlulisa umuntu ezimeni zonke. Haleluya. Kodwa njena uma wena uvuma, haleluya, uma wena futhi ukholwa ukuthi wehlulekile, sewucela yena ukuthi akusize, uyafika yena alekelele. Ngoba lithi izwi lakhe incwadi kaLuke 1 verse 37, lokho okungenzekiyo kubantu kuNkulunkulu kuyenzeka. Haleluya. Bahlali, asikho la ngoba singcono. Haleluya. Asikho lana ngoba mhlawumbe isazala sisindisiwe. Haleluya. Kodwa nathi siyayazi yonke impilo futhi sisahamba empilweni, kodwa umehluko manje sihamba sinoJesu. Haleluya. Yena yedwa osikhombisa indlela, yena yedwa osivusela, owasivuselela unembeza wethu. Haleluya bazalwane. Nathi sasenza zonke izinto zomhlaba singafuni ukukhuzwa, konke kukuhle, kodwa uNkulunkulu wasenzela umusa, wasibizela ngakuye, futhi nathi inhliziyo saziqinisa savuma. Sesifikile kuye, wasikhombisa indlela eyiyo, indlela esa ekuphileni okungunaphakade. Saphuma endleleni eya ekubhujisweni. Haleluya. Nanamhlanje sisasho ukuthi isango lisavuliwe, futhi isango nguJesu. Haleluya. Ozinikela kuye uJesu wenze i-decision engcono ne-right kuzo zonke i-decisions ongazenza emhlabeni. Haleluya. Ngoba yena uyikho konke umuntu akudingayo. Haleluya. Uyikho konke uJesu umuntu akudingayo. Haleluya. Isango nguJesu futhi lisavuliwe. Haleluya bazalwane. Ubufakazi nje enginabo namhlanje ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukuyiphatha impilo yomuntu. Ushilo ezwini lakhe incwadi kaHezekile wathi yonke impilo yomuntu ingeyakhe, isesandleni sakhe. UnguNkulunkulu ongehlulekiyo. Haleluya. UnguNkulunkulu ozwayo, uNkulunkulu onakekelayo. Kodwa nje uma usondela kuye, haleluya, kodwa uma usekudeni kuye, naye akhonto angayenza. uzama ubaleka, kodwa mawuza kuye yena ungumhlengi wawo wonke umphefumulo egameni likaJesu. UJesu Kristu inkosi. Haleluya. Ngicela.